Ayibonga ke bazalwane. Wena kalo zobuselikhuluma. iBhayibheli likhuluma ngokwethemba, ithemba. Uyabona masikhuluma ngokwethemba. Sikhuluma njengomuntu owelusa. Akhipha inkunzi yakhe noma ngabe uyayazi ukuthi ingakanani, iyohlangana nenkunzi engakanani. Naye ngelakhe ithemba ayensizwe nayazi ukuthi isiqhwaga noma ngayiphindlela nentombo kuthiwa isiqhwaga ngayiphindlela. But ithemba lakhe athi ngiyakuyo. Ithemba kuzibophezela. Kufanele uzibophezele. Ithemba kuzibophezela. Unkulunkulu ukuthi yena abantu ababethemba bazokhuphuka njengeyinkosi futhi labantu ngeke baphelele amandla. Yingakho-ke bazalwane ngifuna umbonise umthimba kusho njalo. Kaningi masila labantu abangabathemba uNkulunkulu nasingena lapha yibo abalibala kuqala. Athi umuntu ngiyathandaza but umsebenzi amutholi. Aphuma ngomnyango because of ithemba akazange abe nayo. Ngiyathandaza anginamali.